Anginamsebenzi nokuthi nikhuluma ngani kumaskandi nenzani. Ushodi ubesefana nobhuti kimi, uhlale nami for I think about 3 years. Mangimthola nami ngamthola khona la ku TikTok. Saba nebhizinisi ke mina naye ebesiphusha izinto ngalendlela esiphusha ngayo. Sahlala nje noShodi saba right. Mina ngimbiza ngoShodi. Zenzeke igameko la ngibona khona ukuthi mhlambe akuhlali kahle. Ngimkhuze ukuthi ayishodi la ungenzi kanje. La yenza kanje. Ngoba angisumuntu oactive kakhulu ku social media but bengikhuluma naye la ngibona khona ukuthi akenzi kahle. Nala enza right khona bengiphinde ngikhulume naye futhi. Sahlala ke na isikhathi eside uShodi. Esikhathini esiningi ke benimbona ahamba nomfana omncane. Bekumfana ami ke loyo. Ilasbon yami. Ashutha nayo uShodi angigadela umuzi. Ngumuntu nje o resourceful ukuthi mangekho kuba uye nje oba busy. La egcekeni. So manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngiyomvusa ngimtshele ukuthi Shodi ngicela usondele mfethu vela. Bengicela ukuthi uvele mfethu. Ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere. Ngiyafisa. So bafethu bengicela ukuthi niyeke lento le. Ngiyanicela bafethu ngicela niyeke lento le. Ngiyanicela. Bojiyane Sikhova nethimba lenu ngiyacela bafethu ngicela niyeke lento le. Please. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyeke. Kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi ngoba last year ngathola i-call kubantu abaningi bathi mfethu kuthiwa kunomuntu osedujuliwe. Mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola uShodi kuthiwa lowo muntu lowo udubula. Umoya wami wathi ukwehla kancane. Kodwa ngibhlungu ngodubula. Namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyeke lento. Iyekeni bafethu, iyekeni please. Angeke uzufe. Angeke uzulimala indawo uma ungakhulumi. Ngicela ningene ku TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu o ngengoma enizithandayo please. One is more than enough. Ngiyacela bafethu ngicela niyeke lento le. Please. Ngiyacela. Ngicela niyeke bafethu. Ngicela niyeke. Mwanami umkhululile mfethu sikuhlungu sonke labafethu ujiyane bafethu ngiyacela Sikhova bafethu ngicela sivale nabolayo mhlambe ngiyacela bafethu ngelutho ngiyacela bafethu asibavale nabolayo mfethu ngiyenza mwanami ukuthi unikiwe imvumo mfethu umndeni we appreciate that mfethu but khulumela izinto eziningi ezinye ngamela ziyakhulumeka sizodala more inkinga ngicela nesimele kancane sivale nabolayo bafethu siyacela sazi sikhulume nazo izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya bona sibashaye live sikhulunywa nibaba Simeni silalela ingoma bhala kesimeni kuyinkulumo. Uyabo? Siyacela bafethu. Sihlungu sonke labafethu. Uyabo? Sisemanzini sonke siyakhala so.
ungathi nakhulumile nalo mfethu bafethu alethi bala live ngiyacela bafethu hayi kahle yabona nje bafethu ya live ngizovala mfethu ngizovala inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni and bekumele ngiyenze ibehle yonke lento le ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi-announce bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina cela niyeke lento bafethu iyekeni lento bafethu please iyekeni lento ukuthi nihambe nikhuluma nenza inani iyekeni lento le one soul is more than enough iyekeni Skova Gianni nebandla nonke iyekeni lento le bafethu